I-Land Rover Defender izakhele udumo ngokuba imoto efohla noma ikuphi. Namanje kusenjalo, kodwa okuhle okushintshile ngayo ukuthi sekuyi-SUV yansuku zonke evuleleke kubantu abahlukahlukene. Uyayibona lesameza ngayo ukuthi inde kanjani, ingoba ngaphakathi ilayisha abagibeli abawu-7 abahlala kamnandi ngokukhululeka ey'hlalweni ey'sezingeni eliphezulu ze-leather. Nokho isikhala if uyivule zonke iy'hlalo siba sincane. Ngale kwalokho inenqwaba yama-USB port, akekho bangisomunye ngendaba yokucharger, ine-fridge, panoramic sunroof and i-touchscreen infotainment system la ngaphambili iveza izinto ey'ningi and iney'pika ey'khala kamnandi. Emgaqweni iphethe engine ewu-3 litre turbo ka-diesel namandla u-257 kilowatts nethoke u-700 Newton meters. Amandla akhona u-0 to 100 ubamba ngo-6.8 seconds and ihamba kamnandi nge-air suspension ngathi uyihambela phezu kwamafu. I-price 2,062,000.